Thokozani-ke ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo ndaba enhle xoxa ngofakazi. Angikhohliwe ingane zakwethu amavidiyo enu, ngisaxinekile nje kakhulu. Into ebengizoyicela ukuthi kulabo abebefisa ukuthi umkhulu wasemakhosini akhonzisele ekhaya, nali-ke ithuba ingane zakwethu. Every Sunday umkhulu wasemakhosini uzongicela ukuthi nibe khona njalo njengamasonto. Angiwafuni-ke Nkosi yami abantu abazoba amavila enkonzweni. Thokozani-ke ngane zakwethu. Engingakushongo kokunye senokuthola uma senifikile. Sibonge-ke umkhulu wasemakhosini nalithuba. Thokozani-ke. Ndawuwe. Amen. Ayeza amavidiyo. Umkhulu wasemakhosini lo, ndaba enhle xoxa ngofakazi. Makhosi. Amen.